Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu uMakhwela unumber 5 kaba kumseleku uthi uMaqele ke hayi ivaliwe ke le ndaba. Izwe limile lavulwa futhi unumber 5 ukhona. Ubani uSamke Khwela Mseleku ngoba uselotsholiwe. Ukulobola ke ngomthetho wase South Africa usuqualify ukuthi unkosikazi walo okhiphela inkomo makukhona nje bebekhona inencwadi ya signwa kwaba khona ba witnessa lokho unkosikazi ngokugcwele ngomthetho wase South Africa. IsiZulu ke oyisintu sona ke sinezinye izinto esilandelayo. Ngikubase ukuthi ke ngesiZulu bafuna ukuthi wena unkosikazi ophelele ngoba usuthelwe ngenyongo. Inyongo ingakathelwa noma isithelile walotsholwa eSouth Africa usukhona emabhukwini ukuthi umyeni wakho uba. Asidlule ke lapho. uMakhwela ke uyafika sizobona phela ku season 8 ukuthi indaba yakhe yelobola ihamba ifike ephi uyangena noma bayamkhipha. Ungenile ke ngokwento esibonile. Nakuba kunezikhala ke kokunye. Ngizothini ke kule video? Ngizokhuluma nalo othi cha uMakhwela usazosebenza kanzima ngeke aphumelele ngeke nobani. uMakhwela sukele efika engakavili bewugcogcoma kuma post ngiyaxolisa igama lokugcogcoma kunjani usukugxuma uMakhwela engakafiki sisabikelwa nje wena uhambe wama post over 5 uhalela ukuyobona ukuthi lo Makhwela ukhona yini. Wafika uMakhwela waphinde futhi wangena kuma post over 5 YouTube videos, TikTok. Yebo lento ukuthi iphambana nemicabango yakho, leyo micabango yakho emibi. Wangena uMakhwela kwathiwa nakho sizombuka la sizobuka khona ingobe egreen because ubeka idate nobaba uMseleku. Wabakhona futhi angithi phela manje sesikhuluma ilanguage ku social media hayi ama emotions akho. Hayi ukuthi uMakhwela uyamthanda noma umthandi. Sikhuluma iqiniso manje. Mayifika ingobe egreen sathi thina iyona lengubo okwaphela season 7 ivela sathi hayibo bengadlali ngathi. Mawubuya nje season 8 akuvulwe ngale ngubo ukuze sibone ukuthi umuntu oyedwa yini. Uyena umuntu oyedwa. Bowuphi isithando sami bowukhona. Ngobani nawe uinvested. Nawe unjani uzithola uphakathi kule drama kulolu thando nesithembu. Siyaphuma ke kuthando nesithembu. Ngesikhathi abafika ngaso iso lezwe iphephandaba laseThekwini ngabe laseThekwini kodwa asiliphi iTheku nelanga lapha yakwilanga angazi uthando nesithembu kulukhona bamfonela ngakwabo uMseleku uma futhi sekukhona amahlebezi ukuthi hey omangwabe baphekhile impahla bayafona. Ngikutshela mina abantu abanenamba kaMseleku noMseleku anenamba yabo lapha ebholeni uSibindi sizwe ngayo ukuthi hayi mina phela umngani kababa wayelapha yana ngayithola sengiphakathi sathina hawu eSouth Africa kunjani. Cha ngichazela ngento eyiconnection ukuthi into enjani lapha yakwepolitiki masilunguze imicimbi yakhona phambili sithi hayibo baba uMseleku uzofuna yabo hayi ukuthi sisuke singazi ukuthi uzofunani. Angithi uMakhwela ke asisekho isidingo sokuthi nje enze into enkulu yabo kodwa phela ngasho ukuthi ihard work esayidini lakhe ngoba phela mina ngeke kuze kube yithi esidecide sithi hayi akusiyona ihard work ngokwakhe kodwa uqala uye uzobuka ukuthi yazi mina ngena la mangena la ngiyahamba la le ileni yami angene kwileni yakhe ashaya into yakhe akekho uzothini ngaphandle nje mangaculanga. Yabo indaba yokucula ke yona ngoba ivoice kusuke kufanele ukuthi ube nayo ngeke uvele uthi ngoba abantu bayakwazi uzovela usuku ucula ungakwazi ukucula yileyo nto. Kodwa le internet akekho ozomvimba. Akukho kukabani kwa internet nkosiyami. Kune target market la. Kune audience.
Kunento futhi ukuthi ufunani wena. Leyo nto leyo uma uyifuna uzolandela obani. Kunezinto eziningi ezifundwa everyday kule internet nako-YouTube. Bayasho futhi abantu ukuthi-ke thina sesiyikhethele ngapho ukuthi njengoba sibuka ama-TV shows osibuthano neSembe ake siyixoxele ngakho. Masiyadida lento uyithathe wena ngeso lakho uthando nesithembu. Uzothi uyabona uMakhwele selapha ngesikhathi uMakhwele selapha sekuyaqala wena uthi abanye abantu basebenza kanzima benza ukuthini qala. Uphinde futhi iy'ngane ngithi kuwena abanye nje bethi bebuka bethi hayi ingane yami ngizoyenzisa lokhu nalokhu. Uthole ukuthi ingane ikhululekile ukwenza lokho ikwenze kahle. Uthi ingane sezila phambili sekuyavuka la ku-social media ingoba ingane kabani ingoba eyakho iphi yabo. Mina ngisho ukuthi nje uzungazoyikhohlisa kakhulu kule yaMakhwele. NeyaMakhwele futhi ithathe kube nawe uyifake phakathi. Yabo la ku-social media into ongayiqala uzimisele ufunde ufeyile ungaqhuba ngayo. Ungaya phambili ungayithola usuye ey'ndaweni ongazi ucabanga ukuthi uzoya kuzona ngale social media. Kuwukuthi-ke uzazi wena ukuthi kuvumaphi. Ney'nkulumo futhi mina magazi ngibuke la kulento engiyikhulumayo. Lento engiyikhulumayo iyakuthanda nesithembu kwesinye isikhathi ngizolandela i-TV show, kwenye isikhathi akusiyo into esirashi, kokunye kube njani. Yabo ngiyifunda i-paragraph yomuntu mhlampe ovukuzeke wrong into engishilo. Kodwa mase ngiyacabanga ukuthi kodwa ayiqali ngani-ke i-channel ekhulume ngale TV show ngoba le TV show siyayithanda sobabili uyabo. Mina ngixoxela ukuthi manje kunabantu asebelandele ama-video awu-20 indaba ingane inoMakhwele unumber 5 kaBaba Msilelo abamazi eduze kodwa nje kumaye kwathiwa uMakhwele naye indlu yakhe cha siyayikhomba phela indlu yaMakhwele noma singakayiboni ngoba siyazi uBaba Msilelo kwathi kuyena amakhosikazi afike nawo kufike umuntu ne-suitcase wasena ethi njani ngizokuthatha ngikubeke and mawuyibheka lento yiyo le eyenza ukuthi bengamconfront uMsilelo ngoba manje thina yabo sengiyaxoba bengizokhuluma wegazi ngokuthi Nkosi yami bengizokhuluma ngokuthi unumber 5 ungamzeli ngobuso ibuke ngokuthi iso lezwe kade lalibhala ngabo ilanga kade lalibhala ngabo oDaily Sun ngazo ngabe sekhona yini oSunday World bonke sishama amaphepha ke nawo anabantu babo abawathengayo abathemba nje amaphepha masukuba yi-social media Instagram nange uMakhwele Mzansi Magic Page nange uMakhwele Fix Channel nange uMakhwele angaze ngakubalela bebungaki TikTok nange uMakhwele sesazi nokuthi ubegqoka igqebhe usezoyeka ukugqoka igqebhe yena usengahlala ayifune imentor yakhe kuba kuMsilelo and imentor yakhe inalo lonke ulwazi alufunayo ngoba ngizwa i-experience yamakhosikazi amanye uMsilelo uyawazi ngoba awakhe uMakhwele nje angeke aze yabo mhlawumbe sithi nje into umayeni wakho ayenza uMakhwele akadingi ukuthi ayibuze kumayeni engayibuza kuMsilelo ngoba uMsilelo kubani uhusband wabo bonke wena uthatha ngokuthi ufila kanjani ngoba nifilelani nifilelani ngoba phela isithembu into esilandelayo eyakhe ubaba lo oyenzayo alakafiki iside lamakhosikazi yabo mina ngibona ukuthi mhla kwafika iside lamakhosikazi ila siyofila khona ngempela ngoba uthando nesithembu siyabuka manje sisabuka iversion kaMsilelo sisabuka ukubhala kaMsilelo yikho-ke kusizweni 8 ngithi kahleni-ke ukugijima noMacele anime kancane senikhuphuka noMacele kanti isithembu sikabani makuba khona unumber 6 ukabani hawu hayi ningehlule bandla hayi ningehlule angaze ngisho ukuthi inhliziyo yakhe imhlophe qwa kodwa nje ukuthi manje sekuwuMacele sesiyaxawa ukuthi hayibo nishalo ukuthi uMacele mhlawumbe wayemhuba ngenduku ethi akahambe yofuna i-girlfriend ashade ngoba uyena nakhona lapho ebuya esibhedlela bafike bamnakelela wayibona ukuthi use-strong wathi ngiyaqhubeka senethi uMacele we South Africa kanini eninjani
Asiyekeni eyomaciko besize kule ye-social media. Eyo-social media bakhona ngisho abanikezana ama-tips ukuthi-ke ungasebenzisa i-social media kanje, ibhizinisi ongaliqala lingakukhosti imali kanje. U-social media nje kusiyami umnyango, uyabo la kuthiwa uma sekuhlabelela kuthiwa uhambe evula, umnyango ovulekile. Inkinga ukuthi uyaphi kulo mnyango. Uvuliwe-ke lo we-social media. Social media uvuliwe. Waba nje nefoni e-right. Hawu. Waba nje nokuthi i-access ye-internet unayo. Uvuliwe la Nkosi yami. Uvuliwe ngendlela ey'ningi. Yabo ukuthi isikhathi angisitholi nami ngihleze ngigcina iy'nganekwane ekhanda lami. Ngabe ngiyahamba ngiyabaqoqa laba abachazayo ukuthi ku-social media ngisho ukubhala uma unekhono lokubhala. Usungakwazi manje ukuthi ubhale ufake labo popayi okwazi ukubenza abantu bekhulume. Uzenzele i-movie siyibuke ku-social media. Unekhono lokwenzani ubuke ukuthi ikhono lakho ngeke lisebenze lagcini la ku-social media. Niyeke-ke ukuhambe nijaja abantu too much nize nibalawulele iy'ndlela zabo. Senzenze uNkulunkulu. Ngiyafunda phela kuyonke indawo. Thina sibabaza idrama yesithembu. Asikali ukuthi ingane izohamba ifikephi nempilo ngoba nawe akekho ozokukalela ukuthi uzohamba ufikephi ngaphandle kwasimakade lo sakuphi iy'nsuku la emhlabeni. Umuntu nje khohlwa ngisho bethakatha bayothakatha bekhathale ngikuxoxela. So nawe ungayibuki ngamehlo abantu, awuzibuke ngamehlo kaJehova, zibuke ngamehlo kaSimakade. Ubone ukuthi ungagijima ufikephi empilweni. Uyenze futhi i-research. Ube nalo nje ibhukwana obhalayo kulo ukuthi ngifisa u-1, 2, no-3, no-5. Uhambe uyothika uthi sengikwenzile lokho. Ohluleka khona uzame kokunye. Ungabambeleli futhi entweni osubona ukuthi iyakuhlula. Zizame nezinye izinto. Ngithi impilo injalo. Ngoba ngisho emayunivesi la, kuyangena emayunivesi, ungene ngokuthi uphase kanjani ya-matric. Usuthi uyafika ivele ithi i-university cha awusazi lesi singisi. Uzame kodwa u-improve, ufuna usizo. Ngoba into ithini? Into ongayiboni kahle, buza, cela usizo. Cha mase kuba yinto oyibonayo ukuthi le ayidalelwe mina. Uyabo. Mina nje ngibona sengibuya mhlawumbe sengi-emotional nginani abantu engihlangabezana nabo uma ngikhuluma kula comment section because abanye bangithatha otherwise. Ngisikodwa Nkosi yami ngoba phela ngize ngokuhleba angeke ngibe serious ekuhlebeni. Kusho ukuthi umuntu usohamba nokuthi uhlanya le ntombazane. Ayikho inkinga ungifike kungihlanya kuleyo video. Kodwa mina njani ngiyazazi. Bengisize ngidlula nalokho. Kube bengidlula, yazi bengidlula. Guys, le video bekufanele ukuthi bemfishane yaba yinde. Ngisazoyiphinda futhi ngoba la ngithole indawo encane ukuthi ngichazele nge-social media. Ungawudeleli u-social media, ungawudeleli. Futhi-ke wona muhle ngokuthi awunankinga ukuthi ukuphi. Into omuhle ngayo. Akunankinga ukuthi ukuphi. Ungaqala noma ukuphi la ka social media. Bye bye ke.